Ake sibingelele baba udokotela baba sisizo bajabule mfana umhlane yakhe umzolo mangingasayingisela futhi ngikwazi. Sibakithi namhlanje ngisebhilidi engithweni Nedbank House Building. Leli bhilidi lisengabeni eThekwini number 30 Albert Street eThekwini. Ilapho kuzothola khona baba udokotela afika akwazi ukuthi akusiza ngento ofuna ukusizwa ngazo. Bakithi ezinye izinto ufuna sizikhuluma sizi understand. Uma sikhuluma kahle hle abafundisi abaningi, this is me saying, abafundisi abaningi izingane zabo nje wasephasikeni, even unkosikazi will celebrate iphasika kwelinye ibandla. Wena uzobe uhleli nezitulo lezi esesontweni namabhentshi lawo esesontweni. Amadoda kaNkulunkulu asebenzile umsebenzi webandla, awusebenze kakhulu. Kumanje ungabuka ngisho WhatsApp wengane zakhe igroup abakuyona bakhuluma ukuthi bayakuphi nendawo celebrate iphasika. Okuwesike kunabafundisi kumanje abacela ama-phone numbers abanye abafundisi ngoba bafuna ukusebenza ngaphansi kwabo. Amadoda awusebenzile umsebenzi wabo. Namhlanje abafundisi abayibiza altar call. Babiza umnikelo. Baba mahlaba basele bodwa kulento altar call. Lento ukuthi abantu abamukela inkosi uJesu Kristu njengomsindisi basasele bodwa baphethe isidala. Amadoda kaNkulunkulu namhlanje abiza imali. Wena njengoba ungafuni ukubiza imali kuzobizwa wena ukuthi ungakwazi ukuzosebenza nathi. Engifuna ukusho ukuthi uma ngesikhathi ingane zakho ziyale nazofeza ukutshela bekumnandi kanjani enkonzweni. Umusu utshele nabafundisi kade bekhona. Abanye uyabazi. Uthi ngoba kade bekhona uSibani uthi ngimfonele. Ucela ukuxhumanisa nendoda kaNkulunkulu ngoba la kuwena kusenzeke. Abafundisi abaningi abaka teaching basondisele ezikoleni barenta ngemali yabo. Idlanzana nalo emabandleni alenele ukuthi lingakhokhe rent. O aba understand ukuthi mebenikelile kwenele if kule mali yomnikelo kuzophuma irent anti phela abazalwane ufuna bazi ukuthi irent imali njengoba besebenzela la besondela la isonto kulona lamfundisi likamoya ongcwele. Umfundisi just a custodian, he owns nothing. Irent ufuna ikhokha abazalwane kodwa igcina ikhokha umfundisi ngomholo wakhe. Abafundisi abaningi kumanje kophela lo nyaka 2026 bobe benza imvuselelo kwamanye amabandla besebenzela amanye amabandla osemthethweni ngoba amadoda kaNkulunkulu awusebenzele imisebenzi yawo. Wena njoba usaba kubelana neqiniso kuneqiniso elikhona emhlabeni. Wena njoba usaba ukumelana neqiniso izingane zakho uyothi umufa zodla ukusaba kwakho. Izingane zakho uma ufa zodla ukusaba kwakho. Indoda nendoda iyomelwe inqumo zayo ezithathile. Indoda nendoda iyomelwa izinqumo zayo ezithathile. Awazi thina njengoba mina ngena ngo10 emsebenzini kodwa ngivuka ngo5. I was called by indoda kaZuma esempangeni ithi awuzuma isend message WhatsApp izolo ebusuku. Ngo5 ekseni ngayiphela ithi awuzuma ekseni ngakusuvukile ngithi mina ngo5 ngiyavuka. Mina mengilele ngizwe unkosikazi ephuma umaskido athi wangidla umaskido ngithi mina nami kade ungiluma manje ngoba mina ngilonya angidle umaskido mina uyangiluma. Engisho ukuthi angilali mina kuze kwenzeke mina ngilala ngazi ukuthi kufuna ngibe nesikhathi esiheli sokungena ku-internet ngisebenze ngoba la kuyasetshenzwa. If wena ke ndoda kaNkulunkulu kunento osayisaba zonke izinto zakho zizoma ngoba uziconsulta nomuntu wamlanda kubo azomshintsha isibongo amenza unkosikazi wakho. Unkosikazi oshade naye ungowakho. Ushintshwe uwena isibongo ulotshelwe uwena uzalise uwena izingane. Ngalondlela ayikho i-advice ozoyicela kuyena kwi-decision that will change everything like high ozoyicela kuyena. Anything oyi-advice oyicela kuyena nkosikazi always say no. Always say no.
as a person now libhidlike ibandla lakho uconsulta naye into ezokutshela yona uzathamba sokhonza noSibanibani period ayikho enye into ezokutshela yona kodwa ngifuna ukwazi ukuthi indoda nendoda iyophiliswa zinqumo ezithathile isinqumo usithathile sakho wedwa sojaja wena asijaji sonke uma mina ngidlula ngigijima ko120 ngikudlula uhamba ngo8 endaweni ka100 iphoyisa nephoyisa lo judge umuntu ngespeed sakhe lo judge mina lekuyeke wena kodwa mina la ngiyakhona ngofika kuqala wena ungifice sengibuya sengiyithathile lento wena othi uyoyibheka ngoba ngathatha izinqumo zokuthi umncama ngithola ithikithi kunokuthi ngihamba ngale speed ohamba ngaso kunespeed sokuhlupheka kunespeed ehluphekisa umuntu ileso ohamba ngaso ukuthi yonke into uzothi namtshela unkosikazi namhlanje asifaste ngoba kunento engifuna siyenze ayizolunga lonto unkosikazi is not a social worker ayizile nje uzokwenza counseling la ekhaya uzozala aba unkosikazi ufuna ukuphila nje amankosikazi angalamba angahlupheki wena ucanga ukhonto uzomtshela wena mase kuphendula never wasting time uzokubona futhi ukuthi wait kangakanani into engifuna ukukutshela yona ndoda endala ndoda esikhulile la emhlabeni kulomhlaba esikuwona akugona kini umhlaba ophila wona ozofa ungcwatshwe kuwona kodwa akugona kini funa wazi la emhlabeni kuzodayiswa la khona umuntu intadayisa ngayo as I'm seated here I'm talking cameraman is selling his skill to me because he has studied umsebenzi awenzayo uzana lo qualification to sell me his skill there is something eyenzekayo you always sell something if wena ingekho into idayisayo like now I'm busy accumulating bill that I have to pay to my cameraman because he has sold his skill to me if mina ngingadayisi lutho kuyena I must give him money because I'm not selling anything emhlabeni ask yourself, what are you selling? Who is about to pay you? And when does this person is going to pay you? Have you invoiced him? Have you notified him when to pay? And how much? For what? What were you selling? Emhlabeni if ungadayisi kuzodayisela wena. Akugona kini la uzile uzoncengwa futhi. Akugona nje kini la kona gokwakho la. Lana uzophila ufe futhi impilo emihlule. And isikukhohlwe sibuye emngcwabeni. Yabona nje wasizokungcwaba thina sifuna ukwazi ukuthi ungcwaba unini ngoba kunabantu esiba appointayo ukuthi uzocela hlangane eHilton kodwa ngizoqala emngcwabeni umngcwabo uyaphuma ngo2 okusho ukuthi ngo4 thina singabonana mina mengilapha emngcwabeni ngizothi ayizalifihle iqhawe iqhawe kwindoda lisebenza kodwa hayi adlule lapho sesingena kulento le sesikukhohliwe wena sesikukhohliwe mina mengiqeda la unkosikazi ungisendela imessage ku WhatsApp ngicela ukudlula kaWoolworths usithathele into ukuthi nokuthi ungakhohlwa amanzi akho akathi ukuthi asibuyele la ngcwatsho khona so khuleka cha you sell something emhlabeni learn to sell something because immediately that you don't sell anything they'll sell it to you you sell your service to a person you sell your skill to a person. There are things that you must make sure that you are always selling to people because if you don't sell, you'll become a customer. Do you want to remain as a customer? If you don't sell, you become a client. You want to become a client at all times because when ayikho into ilethayo uthi uzoyidayisa. Njoba nje uhleli ungadayisi lutho ubuka ama video ko TikTok kuphi you laugh at them yawahleka amanye waxeka amanye you are buying actually because you are a user kuloyana kuvela ukuthi wena usubukile uandisa i-viewership kuyena he sold his video and wayibuka at no charge kwadleka idatha lakho ngesikhathi uyibuka and kuzodleka eliningi kuwena ngoba le video yakho uzoloku uyibukile uyibukile uhle ukuthi evihlekise kanjalo isikhathi yena uaccumulator i-viewership accumulate i-viewership yakhe because of wena upost nothing you only watch things
but you never post anything. Meaning that lana khona indima oyidlala that will change impilo yona. Njoba wena yonke into eyenziwayo edayiswa abantu baqhama abantu bedayisa uphorishi wengulube okwenza ingulube uthi ucwebezele uyabahleka wayibona phi ingulube iphorishi waqhama umuntu uqhamuka nento okugeza izinja amazenzo wayibona phi izinja zigezwa ayikho into wena ongayijudge ongayigxeki ugxeka yonke into miqede lapha ingane ibuya esikoleni iphethwe izinyo ifuna ukusiwa eclinic ufuna ukusiwa kudokotela kunaloko wena ukwazi ukuyisa kudokotela kade ubuka ivideo manje uhleka abantu abadayisa ngensipho ingane ibuya eclinic iphethwe izinyo ibuya esikoleni ibuya iphethwe izinyo ifuna ukuyisa kudokotela uzothi eclinic esekuvale ngeke sabayithathe athi una ngeke ukwazi ukuyisa kudokotela ngoba udokotela usavulile thina kule ndawo ehlala kuzona udokotela bavala ngo10 ebusuku 10 ebusuku osakwazi ukudokotela vala ngo10 ebusuku meaning that even ingane ingabuya ngo1 emini asidingi ukuthi ngizoyisa eclinic ufuna ngise kudokotela because mina akwekho mina ama video engiwabukayo engithi mina ngihlekisa anginaso sosikhathi mina kufuna ngithumela ama video kubantu engisho ukuthi ayikho mina into engizoyibuka mase ngiyayigxeka because I don't have time for that bengibuya ingane esikoleni ifika ngisahlele ekhaya ngo1 ngenzile ukuthi ufuna ngise kudokotela hayi clinic wena uwazi ukuyisa kudokotela uzoyisa eclinic ngakusasa ingane ihlunyezwe izinyo ubusuku bonke ngoba awunayo imali into onayo it's time to waste njengoba ngisho ukuthi if you are not selling anything now as a human being have something that you sell to people sell your skills sell your ideas to people will pay you for your ideas akube khona into wena othi uyiphethe and people they know ukuthi unayo bacela ukuthi ufike uzoba cancelisha and you are selling your skill to them yini wena njoba uhleli njengamanje njoba ubuka le video uhleli ubani ofuza kunika imali kade wenzani uyena yedwa umefa uyena yedwa mekukhokhela bazokuphinda ukhokhela ba umunye if wena bengekho abantu abaku chain of paying you ayikho into oyishilo eyenza ukuthi umuntu mekuphela inyanga azi ukuthi ufuna kufakela imali ayikho nje khona into ongayenzi kahle la emhlabeni sizodayisa the world is about commerce it's about money that's all any country that is stable it does not pay bills we need a country that makes GDP high that's all if you don't sell something they'll sell it to you yeah but this may angiyichaze lento lento ngizoyisho kodwa ayizozwakala kahle uyazi ngingancama ukuthi ngibe kuthiwa ngithwela kunokuthi kuthiwa nginamathenda angiyichaze lento le kungcono ukuthi unesithwalo kunokuthi kuthiwa wena usomathenda if usomathenda it's beautiful you become rich quicker kanti uma unesithwalo you don't become rich quicker you become rich stable because isithwalo siyakhuliswa isithwalo siyanurturishwa isithwalo siyondliwa isithwalo siyarespectwa so that sizokurespecta naso but amathenda awanjalo they make you rich now aqhathe negebengu ukuthunjwe kanzakho aqhathe noSARS ungacomply ngendlela kudliwa into eziningi zakho simple as that kanti izithwalo zimoderate zipolite and isithwalo uma usinikiwe ukuthi abantu abaningi abanazo isithwalo baqaba mangavese isithwalo uma unikiwe it's very polite and isithwalo asimfuni umuntu ophaphayo isithwalo uma ususunaso nanokuthi ke akuzo zonke ke izithwalo that ezidinga igazi kunesithwalo osenzayo okufuza ukuthi uhlezi uphethe isikhwama thizeni lesikhwama lesifuna sibe nekhubalo lakhona eso sikhwama esenza ukuthi izinto ozenzayo zenzeke the way you want or the way you wish ungaze ulala endleleni leli khubalo likhona liphakathi kunesithwalo sokugqoka
Kunohlobo oluthize ley'ngubo ofuna uzigqoke ezisithwalo kodwa. Engiyacela ukuthi ngingazisho umbala wazo ngoba angifuni uku-expose ama-client ethu agqoka kanjalo. Mase uthi awu kanti ingakho sibantwana agqoka kanje kusho ukuthi uthwele. Kunokugqoka okuthize esithi mesikwenzisa isithwalo esicela ukuthi ugqoke ngakho. Isithwalo leso. Bese kuzoba khona-ke isithwalo esihle. Sihle ngisho lesithwalo. Lesithwalo lesi uma usenza every 6 months. Whereby ekufuze ukuthi uyobhukha kwi-B&B. Uma ucela ukuthi abakuphi ibhakede. Le bhakede leli uma usulifaka amanzi. Ibhakede ulifaka amanzi. Uma usulifakile amanzi le bhakede leli uzobeke esefika kumakoti lo noma uzakwethu lo asisenze igama nje uzakwenu lo umlindele. Mase sefikile seniyaxoxa ke lexonto exoxa abantu abadala. Uma usuqedile ukuxoxa naye usukhipha ama-sperms akho kwi-condom uyawafaka kuleli bhakede leliya. Uyawafaka kuleli bhakede leliya. Lela bhakede ufuna libe nama-sperms. Lela bhakede leliya. Uma usuwafakile uma usufaka indwangu emhlophe uma usuyifakile uma usufaka u5 rand coin if usufakile uma usushaya izinza nazo uzifake futhi kulela bhakede lana usuke unesithwalo esisebenza ngama-sperms isithwalo ke leso asilifuni igazi sifuna ama-sperms akho kuphela. Ntombazane mbuza igama lakhe langempela ukuthi ubani. Mtshengisa uthando. Umthembise ukumnika 1000. Mase ehamba. Ngisisho. Leshala lesi sihle. Uthi ngisisho. Uma usuzosenza lesithwalo lo muntu wesifazane ufuna umnika uthando oluhle. Into ozoyenza le bhakede lizobe lengale bathroom. Yena uzotshela ukuthi nje ibhayide belikhona. Ufike wenze lento ugeze ushiye lapha konke. Uma usuyabuya uza kuyena. Uzomfica esalele. Number 1 imncome ukuthi muhle. Number 2 uyinkosazane yolwandle. Bize kanjalo. Umuhle my queen. Nkosazane yolwandle. Mese siyahleka mase uthi yena ujabulile athi ngiyajabula uthi bonga phela athi ngiyabonga. Lo muntu lona kufuze ukuthi umthande qala uthanda njengisa uthando mase ugibela phezulu kwakhe uhlale phezulu kwakhe uvule imilenze yakho uhlale nje phezulu kwakhe ayena avale imilenze yabo. Make sure that this person is naked. Mase umtshela wonke lamagama kanti lamagama wena owasebenzisayo you are doing a ritual. Mase usuqedile ke umncoma mase uthatha imali mhlambe 10 or 20 uyivuthuza kanje phezulu kwakhe ekhanda athi wema uyivuthuza uziphumisa enyaweni uthi ngiyakuthanda nkosazane yolwandle. Athi uyayithanda into kulongibiza nkosazane uthi my queen. Isithwalo leso. Then uzoyithatha le mali ahamba uyispenda the way aspenda ngayo. The more you spend abantu abaseza ngabe bejabula the more into zakho zithi buoyant. Wena usala la kwi-B&B nale bhakede usulifaka lezi zinto zakhona ke ufuna uzifake zona. Mase kushaya u12 uma usuyalihambisa kwinkosazane yolwandle noma emfuleni noma edamini. Usuyoyichitha ke lento ngo12 ebusuku inama-sperms akho. Amakhosazana olwandle ayawadinga ama-sperms for their pregnancy.
then bazodla ama-sperms lawo so that they can have more mermaids or babies because of your sperms. Iyithwalo ke ngisho ukuthi isithwalo senza leso every 6 months kodwa you become very rich, like very very rich, very very rich. And then use a B&B, not a hotel. Into edala ukuthi singalifuni ihhotel aliphezulu, iQueen Mama iphezulu, ifuna iground floor, funa ube kwi-sea level. You understand? Manje uma usuphezulu abakwazi ukuya lapha phezulu, ufuna nirente kwi-B&B pants. This is isithwalo ke. Ya ngikuphathele umabhebeza wemali. Umabhebeza ke lo engizowunika abantu noma engisebenza ngabantu. Umabhebeza ke siwakhela umuntu osuke ethi babudokotela ngifuna umuntu osebenza ngawo straight. Babudokotela abandla kabe khona. Ngiyafuna ukusebenza ngawo kodwa ngicela ungigeze nje. Unginike ngihambe nawo ngokuchela ekhaya ngokuchela ebusinessini. Umabhebeza ke siyakwazi ukuthi usiwenzeke lokho futhi. Umabhebeza ke umuntu ongasifuni isithwalo kodwa. Athi babudokotela isithwalo nangikho right. Ngicela nje ukunike umabhebeza. Sizokunika kumabhebeza ke uma usufika ekhaya. Uma ukuthi uyawuthatha uhamba nawo. Uzofika unika ushukela obrown. Ufake indwangu emhlophe, ufake izenza zakho, ufake i-5 rand coin. Umabhebeza ke uyasebenza ke. Uyasebenza ke lapho. This is babudokotela wesizibojabule. Uma ufuna umabhebeza uzosebenza umabhebeza usuku 12,000 rand. Umabhebeza ke ebusuku uyafika kuwena. Uyafika kuwena ebusuku. Kunento ongayenzi kahle uzokutshela ucela wenze kanje ulungisela. Usufika umabhebeza ukutshela into oyifunayo. This is babudokotela. Thank you very much. Love you all. Goodbye.